Zulu-ke Amazulu athembelona nathi sithembelona-ke Amazulu-ke Amazulu athembelona nathi futhi-ke nathi sithembelona liphakanyiswe uNkulunkulu yilo lodwa igama lika Jesu esinikiwe lona emhlabeni wonke amadola akhothame nezilimi zivume kuthi yena uyinkosi yilo lele sibiza lona kwenzeka umhlolo yile livula indlela imimoya namadimoni ayalazi leli gama thembela kulo ngayo yonke inhliziyo yakho. Siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Inhliziyo yethu iphakamela kuwe, siyavuma namanje phinda ukhulume Nkosi, silalele egameni likaJesu, amen. Angithathe leli thuba bazalwane. Let me take this opportunity, brethren, Bingelele bonke bafundisi and greet all the pastors abakhona esinabo that are here egameni in likaJesu. the name of our Lord Jesus. Ake sibashayele izandla ezinkulu. May we give them a round of applause. Awu izandla zenu zinqane nje bazalwane. Your hands are not enough, brethren. Bathi abanye onyawonhle, onyawonhle.
Others they call them Onyawonke ngoba bahambisa izindaba because ezinhle. they are spreading good news Nabanye abafundisi abasuka emabandleni ngokuhlukahlukana together with other pastors from other churches abazinqumele ukuthi bazoba nathi kulomkhosi who made a decision to come and celebrate this conference with us. Sibashayela izandla Let us also give them a round of applause in the name of our Lord egameni Jesus. lika In the name Jesu. of our Lord Jesus. Sawubuka lo sethude naye Look to your neighbor uyamtshela ukuthi khona wasihlawulela. and tell your neighbor that there is somebody who paid for us or Khona compensated for us. wasihlawulela. We have somebody who paid for us or compensated for us, Wasithwalela amaqala who ethu. carried our transgressions, Wathwala izono he zethu. carried our sins. It kuJesu is Jesus, indodana kaDavide. the son of David. Shaya izandla enkulu. Clap your hands. Ngemivimba yakhe Through his stripes, siphilisi. we are healed. Uma uke wavumela If you let him waphila kuwe and he lived in you, nezifo ziyashabalala even sickness they turn to move ngoba izifo zanqotshwa because illnesses were conquered. eminyakeni engu-2000 More than 2,000 years, eyendlule yanqotshwa more than 2,000 years ago, siphilisiwe. Jesus, Shaya izandla clap your hands egameni in the likaJesu. name of our Lord Jesus. Akukho ke into There is and nothing else engema phambi kwakho that can stand in front of me. uma unoJesu. When you've got Jesus, Even nabathakathi even the witch doctors, bayakwazi they lokho know that ukuthi the unoJesu one with Jesus, the unamandla power, unamandla power, ngisho noJesu. the one with Jesus, Jesus. Oh amen. Amen. Ngabongwe uNkulunkulu. Let us give thanks to God. Sisuke enkonzweni We are from a service, ebaluleke kakhulu a very important service, eyona beyisivezela which was the one that was revealing to us bunzima uJesu the tribulation that Jesus, abhekana nayo that he faced mhla elanda impilo yethu. when he was fetching our lives. Asilandwanga lula We weren't fetched easily, kodwa silandwe kabuhlungu. but it was a bitter process. uJesu Jesus, wazithoba he bowed and he humbled himself, walalela and he was obedient kwaze kwaba sekupheleni until the end, kwaze kwaba sekufeni kwakhe. until the death. Azange wakhonona, He never complained. azange wazinaka inhlungu He never concentrated on the pains, ngoba abanye abahlole kahle izwi because those who examine it, they eat away. bathi abe 100% They say he was 100%. son of man. Indodana yomuntu. Ningizwa kahle. Am I clear, brethren? Aphinde ayi 100% And therefore he was also 100%. son of God. Indodana kaNkulunkulu. Ake sithi amen. May we say amen. What does that mean? Kusho ukuthini lokho? Ukuthi waye 100% umuntu. That was 100% Kusho human being. ukuthi yonke into It bekayenza. says that everything that he did, I mean yonke into beyenzeka I mean kuye. everything that happened Kuye. that happened to him, Abeyizwa he will feel it 100%. 100%. Konke ukuthuka kwakhe, ukwethukwa kwakhe, He be cursed, izinhlamba, the insult, izinto ashaywa ngazo, that he yonke into abeyizwa, everything that he felt, ubuhlungu besiphambano at the cross, wasithwala, He carried it. wabuza ubunzima. He was 100% the Son of Man. Indodana kamuntu. No wonder Isaiah says, he carried our sins. Wabechata He carried ubuhlungu bethu. our pain. Abe bambheka When they look at him bebathi udeleliwe. and they said, no, this one Shiyo is forsaken. uNkulunkulu. And the Lord has forsaken him. Yet that you know, Ufeza inkonzo he's executing fulfilling yokulanda the service. umama lapha etshwaleni, Accepting that man yokulanda from the ubaba alcohol. laphaya, And placing that father over there. yokulanda loya And getting that lapha, one there. yokulanda naloya. that one over there. Salandwa kodwa ukulandwa kwethu But the process which we were first in, zange kube mnandi. it wasn't an easy process.
Uhlabele omunye uthi No wonder this other song says, Kange lumsindisi ena ayu wabo kange sindisi abeto malo utando wasife wayimfana shakala baba yashajelwa yashajelwa tina so shajelwa minana wapo Jesu imfana Mondola baba saka Shajelwa mina Shajelwa tina so Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, uimfana watabatisimo sengo Shajelwa who are you? Many were born. The Lamb of God. The Lamb of God. That acknowledged to die on our behalf. He was slaughtered for us. You and I. So that we are no longer go to death. Death in eternity. He bowed his head and acknowledged and said, Father, in your hands I lay my spirit. On the third day, he's going to fetch it.
Funda lencwadi kaJohn esithandazi. Please read from the book of John, John chapter 1, verse 29. Befundisi bakhona. We've got the servants of God here. Nami ngizoba mfushane. I'll be really short. Bese baqhubeka And therefore they'll take over. egameni In the likaJesu. name of our Lord Jesus. Chapter 1 verse 29. John chapter 1, verse 29. Jesu uyimfana. Jesus is the Lamb. Elethe ukuthula. The Lamb that has brought peace. Elethe ukuthula The Lamb that has brought peace. nakwabantu abangenako ukuthula. Even to people who don't have peace. Elethe ukuthula That has brought peace. engabukanga balalo muntu. Without looking the color of somebody. Engabali ukuthi wena Who unjani. doesn't count how you are. Kodwa wehlela wonke umuntu. Came down for everybody. Ukuze wonke umuntu emhlabeni Everybody on earth abe can have nokuthula. peace. Verse 29. Verse 29. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ake nimshayile izandla uyangizama. Uyangizama. Izandla zenu zincane enti nomona abazalwane. Angithi wena uhlezi nethawela lakho umzamo. Oh amen. Mphindeni ngezandla uyangizama. Funda. Read. Funda. Read. Kangomuso. Wabona uJesu eza kuye. Wathi uJohane bheka John said, behold, iwundlu the lamb elisusa that takes away isono the sins sesizwe. of the world. Yilo lewundlu The lamb elathula that kept quiet lafeza inkonzo and executed or fulfilled the service yokuthi bantu so that man babuyisane naye. can be reconciled with him. Uyamemezela Johane. He's proclaiming here. Athi mina ngomnyane. And he said, I'm the least. Kodwa ukhona ozayo. But there is somebody greater that is coming. Omkhulu Who kunami. is greater than me. Kuye. Him. Izwe lonke. whole world. Eliyawusindisa ngaye. Eliyawusindiswa ngaye. Bheka. Nanti likaNkulunkulu. Elisusa That isono. takes away the sins of the world. Isono It takes away the sins. seswe. The sins of the world. Sisisono. It takes away the sins. Nezakho. Even your sins, Ngeke akubalele amagama. he wouldn't count them against you. Nawe. Even you, Ngeke akubalele ukona. he would count against you. Nawe. Even you, Ngeke akubalele. he wouldn't count against you. Eliwundlu bakithi. Lisusa izono zabancane. Lisusa izono zabadala. Lisusa izono zabanamali. Lisusa izono zabambovu. Sizomemezela. Bheka. Nanti undlu elisusa izono. Takes away the sins. Ngiyalibona lehamba. I can see it is walking around. Lehamba. It's moving around here. Lehamba. It's moving around here. Lehamba. It's moving around here. Ufuna wena. It's looking for you Ukulekelela. to help you. Ufuna ukulamlela. It wants to rescue you Doctor sayo. in everything that is Nali troubling you. undlu. Yes, the lamb. Nali undlu. Yes, the lamb. Nali undlu. Yes, the lamb. Nali Yes, the lamb. undlu. likaNkulunkulu. The lamb of God. Yebakithi. Brothers. Yilo. It Elikwazi kususa that takes away isono. the sins. Uthi uJohane John says, bheka behold, bheka behold, bheka behold, bheka behold. nanti wona Here's the lamb. nanti wona Here's the lamb. uthi elisusa He says that takes away zonke izono
all sins. ngifuna u-underline le statement I want you to underline the statement. elisusa That takes away zonke izono all sins. ngifuna ukubuya kuso I want to come back to it. because it's very significant Because ibaluleke ngendlela emangasa. lo layini lo othi That this one who says elisusa that takes away zonke izono all sins. ake singene la bazalwane May we go here, brethren. uma sifunda iBhayibheli When we read the Bible, ngoba siyambona uJesu la because we see Jesus here, ugcwalisa izinto he's fulfilling things. ebeyiprofethiwe Things that were prophesied kwi-Old Testament in the Old Testament. ake ngiqale la Let bazalwane me start here, brethren. uma uJohane When John ekhuluma lamazwi was speaking these words, it was the first time kwakuqala embona uJesu ngamehlo seeing Jesus physically. kodwa uke waba nemoment But he had a moment la emfila khona whereby he felt him angambonanga ngamehlo enyama without seeing him carnally. sike sezwe eBhayibhelini ukuthi ngelinye ilanga kwake kwaba khona abesifazana ababili There were two women. omunye igama lakhe The other one's name bekungu-Elizabeth was Elizabeth. omunye igama lakhe The other one, benguMaria it was Mary. lithi iBhayibheli The Bible says bake baba sendaweni eyodwa ngalesikhathi behlangana lithi kwakunomuntu ku-Elizabeth something in Elizabeth. igama lakhe His name was nguye lo Johane this John. lithi kwakunomuntu There kuMaria was somebody in Mary. igama lakhe That person, uJesu Jesus, lo okuthiwa indlu one who's called the Lamb. elisusa izono That's the way he sees. lithi bathi mabehlangana And when they met, kwaba ne-connection there was a connection eyenzakalayo that happened. haleluya but for the first time Okokuqala, uJohn embona uJesu John physically seeing Jesus uma ngabe embona enza umsebenzi wakhe doing his work. uthi He bhekani says, behold, bhekani behold, nanti undlu there is the Lamb elisusa izono that takes away the sins. le ndaba isibeka bazalwane Jesus, brethren, enkonzweni yethempeli in the temple, lithi iBhayibheli the Bible says, kanye ngonyaka once a year, kanye ngonyaka annually, kwakuba khona usuku there was a day okwakuthiwa whereby they'll say, is the day of atonement the day of atonement. kwakuwusuku It was a day la kugezwa khona izono zomuntu where men's sins were being cleansed. kanye ngonyaka Once a year, annually, lithi iBhayibheli the Bible says, bekufanele kungena umpristi the priest had to go in, omkhulu the great priest, angena phakathi he ethempelini had to go inside the temple. lithi iBhayibheli The Bible says, bekuba namawundlu there'll be lambs, amabili 2 lambs, amathathu 3 lambs, amathathu 3 lambs. elilodwa The first one elika-Aroni was for Aaron, nomndeni wakhe together with his family. kumele yena It represented him. ageze ngalo He needed to be cast with it. ayikline ngalo He must cleanse himself with it. ngoba indawo yakuyo Because the place that he's going, akakwazi ukuma kuyo he cannot stand in it. maqathe kungenzeki lutho And therefore nothing happened. bekufanele ukuthi mayengena When he enters, angene ngegazi he needed to enter through blood lesilwane sakhe of his own animal. bekufanele ukuthi mayengena So that when he enters, bamfase ngeketanga they'll put a chain, ey'nyaweni chain on his feet. ukuze mayengena So that when he goes endaweni into the place, engcwele ngcwele all of holies, ayokwenza umsebenzi the work. ngoba uyedwa umuntu Because there is one man owayevumelekile ukuyonyathela was allowed to go in or enter endaweni in the place, engcwele ngcwele the Holy of Holies. abapristi The priest, the normal priest priest, bebegcina endaweni engcwele they just end in the holy place. bese kuthi umpristi omkhulu Therefore, the great priest anyathele endaweni engcwele would go to a place bese of prayer yedlula and go on aye endaweni engcwele and ngcwele go to the Holy of Holies. into emangalisayo What passes us is this. ukuthi kwakungangeni nanoma It is ubani not anybody would go in there. the ark of the covenant Umphongolo was yayihlala endaweni engcwele ngcwele staying the Holy of Holies. amakherubi The cherubs ayehlezi phezulu sit on top of it. phezu komphongolo The ark, uma bemfasa iketanga when they had the chain, benzela ukuthi they did it for uma ke kwenzeka ishwa if something unfortunate happened. kukhona ibala kuye There is a blemish in him. angeke ezakwazi ukuphuma
he wouldn't be able to make it out. akakwazi ukubuyela emuva He cannot go back. inkazimulo kaNkuluNkulu The God of the Lord yayimshaya ngaleso sikhathi who struck him that time. ingaki iketanga No wonder why the child, babezothi mabelizwa when they hear that, uma belizwa when they feel that lingasakhali not moving anymore, bese bayabona therefore they'll know ukuthi there is something wrong that is something wrong eyenzakalayo that happened. bese bamdonsa Therefore they'll pull him. bamdonsa sethule They'll pull him while he's no longer akangene alive. kulena ezinye izimvu ezimbili I'm not going to talk about the other two lambs. lisho iBhayibheli The Bible says bekuba khona imvu there'll be a lamb. ibambe le one eyesilisa A first one is a male lamb. igender was very important Noma ubulili uma bebubalulekile. kuzokwenziwa lenkonzo When you are to perform, kuthiwa lewundlu they say this lamb, bekufanele kube yilesilisa it needs to be male. lewundlu This lamb, bekufanele lingabi nacala no blemish. ngoba lisokhuluma indaba It's going to speak a matter. yokubuyisana Reconciliation. komuntu Man, noNkulunkulu out. Jesus. ingako simuzwa No wonder. wasibhekana It says, behold, nanti u here is the lamb. lokhulunywa ngaye The one who's been communicated about. azange kuhlangane owesilisa nowesifazane No man and female came together. but waba imbewu But he was a seed. eyayivela phezulu A seed from above. yingake avela No wonder why he was born wafulfila and fulfilled. leli wundlu This lamb. That elingenabala is not blemish. wavela naye engenabala He came out without blemish ngobe nguNkulunkulu because he was God. lisho iBhayibheli The ke Bible says, sengiyigoqa as I'm ending my thing, uyangena it goes in. iwundlu lokuqala The first lamb will go in. akhona amawundlu Do we have the lambs? akhona la endlini Do we have the lambs here? bengicela sondele May they come forth. akhona amabili We've got two. akhona amabili ngicela sondele May I have two lambs. egameni In likaJesu the name of our Lord Jesus. ngeke ngizumhlabeleli bazalwane ngeke ngizumhlabeleli I want to say the song emagameni okuhlabelela from Emakameno Kushabelela. emagameni okuhlabelela From Emakameno Kushabelela. ethi It says, ngicela sidedele lapha mfowethu maybe it's oh kukholwa ngiyabeka phezu kwekhanda lefana yifuniso bekusho umhlabeleli the song says that. athi ke sengiyabeka And he said, therefore I'm putting ngibeka isandla my hand phezu kwemvana upon the lamb. lemvana lebazalwane This lamb, this one, brethren, beyumnikelo was an offering owecala of a sacrificial offering. lemvana lena This lamb, brethren, ubethi mayefikile umpristi when the priest would get there, into ebeyidingeka kuyo what was needed from him bekuyigazi was the blood. izothi mayihlatshwa When it got slaughtered, bese kuthathwa igazi take the blood. bese ayangena umpristi enza And umsebenzi the priest would go in to do the work elifafaza and spread it around endaweni engcwele ngcwele in the whole of holies. lemvana lebazalwane This lamb, brethren, ibizoba umnikelo going to be an offering, owokushiswa sacrificial offering. ukuziphunga layo Essence. lithi malinyuka Oh, Jesus. libe kuyo Oh, uNkulunkulu yes. kube iphunga It may be elimnandi a pleasing aroma. yiyo lemvana This is the lamb. simbonile uJesu enza into We ezimbili see Jesus doing two things esiphambanweni on the cross. ngesikhathi esodwa At one time, was waba yilemvana became the lamb wazoba umhlatshelo and he became a sacrificial offering. wahlatshwa He was slaughtered. walinyazwa igazi lakhe layihlanza Yes. impilo He died to yethu our lives ngalemvana through this lamb. cela uhlale phansi You may go and sit down.
kusho lo mhlabeleli This song says that. wathi ngokukholwa And he says, by faith, sengiyabeka I'm placing, isandla sami I'm putting my hand. wayesho umpriest omkhulu The great priest is the one ebeka that's isandla putting his hand phezu kwemvana on the lamp. lithi ibhayibheli The ke Bible says, le mvana le this lamp yayibaluleke kakhulu was extremely bazalwane important. inyama noma le yayingahlatshwa This one you wouldn't slaughter. wangavumelekanga You wouldn't allow. ukuthi ihlatshwe You weren't allowed to slaughter. kodwa iyodwa imfana There was one lamp eyahlatshwa that was slaughtered. iyodwa imfana Lamp. eyalinyazwa Jesus. igama layo The lamp. ngujesu Jesus. Jesus. uma sifika la When we get to this one, lena yayibizwa ngembuzi kaAzazela this one was called the goat of yayibizwa Azazel. ngembuzi kaAzazela It was called the goat of Azazel. ngesilungu kwakuthiwa In English it means a scapegoat scapegoat. yini umsebenzi wale What is the function of this one? uma esebekile izandla zakhe After rest his hand phezu kwekhanda lemfana upon the lamp, wayeyivuma izono to see eyivumela kuyo yona lemfana this is the lamp. ingako masimuzwa Wonder why we hear you. ethi Eloyi Eloyi lama sabakathani uNkulunkulu wami God, why ungishiyela have you forsaken me? ngenxa yalemfana Because of this lamp. isithwala izono Now carrying sins. uNkulunkulu embheka Look at him. ubona lemfana wasuka He kuye presented him. izono zezwe The sins of the world. saka Israel The sins of Israel. sayihlala la They were dwelling there. alibonga igama lenkosi Amen. nayo into eyenzakalayo Here's what's happened. somfowethu Stand up. uma seqedile After you are done ukwenza umsebenzi doing the work ngalemfana with this lamp, uzoyithatha he will take it. ayivumelekanga You wouldn't ukuthi even ihlale nabantu wasn't allowed to stay. ayisavumelekanga allowed. ukuthi iye kwezinye iy'lwane Oh, Jesus. kodwa izohamba izohamba ibaleke ibaleke iyofika And make it ehlane to the wilderness. Jesus. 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 naku ujesu Oh, Jesus. wayekufulfila esiphambanweni izinto ey'mbili Two things. wazenza ngesikhathi esodwa Simultaneously. sibona nompristi See the priest. uma sekhulunywa izwi lesithupha When you're taking the scripture, nenesikhombisa as well as the seventh indawo one, yakhe this place. lithi ibhayibheli iyaphela Adam. ekhathi ujesu Jesus. efa Oh, lithi Jesus. ibhayibheli Says. isihanqo Temple. sethempeli sadabuka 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 Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Oh, Lord. Jesus. sadabuka It was broken. umpristi The priest. uphelile umsebenzi uphelile umsebenzi The work is over. ngekhathi kudabuka lesihenqo When this thing sihlukanisa indawo engcwele separated the whole, sendawo engcwele ngcwele and the whole of God. abantu ababangaphandle Outside. bahambisa isilwane sebenethuba lokungena endaweni engcwele ngcwele Go into the hall of holies. Jesus. besathi umbhalo wamaHebheru And the oath of the Hebrew. kanti-ke And he says, lezo nqama lezo nkunzi those bulls, lezo nqama those ezayishiswa ethempelini that were banned, ayikwazanga they couldn't. zahluleka They failed. zahluleka They failed. zahluleka They failed ukuliqeda icala to remove the uqeda uvalo to remove uqeda isono sin. zahluleka ingakho ngithi asiwa-underline To underline amagama words. athi bhekani bhekani nanti Here's the lamp elisusa that takes away leliyana
That one. Jesus. lasimboza That one covered. hayi basalwane Oh, umuntu yes. vela The other one. akayiboni Jesus. kodwa zona That's it. They're zikhona still there. kodwa pheka But behold. Oh, Jesus. Yeah. Oh, Jesus. Yes. Jesus. zazimboziwe yesterday Sins were covered yesterday. zazimboziwe yesterday Sins were covered yesterday. kodwa since efikile lo And since he's gotten here, sisusiwe they remove. Oh, Jesus. no Oh, no. asimbozwanga They're no longer covered. sisusiwe They've been removed. sisusiwe They've been removed. seloku lempusi seloku lewundlu Since the slab laphuma was taken out ku-old testament from the Old Testament, yayehlane it went into the wilderness, yahamba nesono carrying the sins. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, Jesus. seloku lempusi Ever since this goat yaphuma was let out, kuleviticus Leviticus, and yayehlane it went into the wilderness, yahamba nesono zabantu to the sins of man. iya ehlane It's going to the wilderness, yahamba nesono zabantu to the sins of the people. yayosithela ehlane And it died in the wilderness, ithwele izono zabantu carrying the sins of man. lena ehlane In the wilderness, yahamba nezono zabantu carrying the sins of man. lena ehlane In the wilderness, yahamba nezono zabantu carrying the sins of man. ehlane Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Yeah. ngithi lewundlu This lamb laphuma ku-old testament that went out in the Old Testament, laphuma kuleviticus it went out in the Leviticus. seloku umpristi wabeka izandla phezu kwayo Ever since the priest laid his hand upon it wavuma izono and acknowledged his sins wasuyayidedela and let it go, yaphuma leya mbuzi that goat went out yawusithela ehlane and went out to the wilderness. oh glory to jesus Man, Jesus, yayosithela ehlane it went to hide out in the manje wilderness. johane Therefore, John, uma ebona ujesu eza he sees Jesus coming. seloku waphuma Ever since he went out, aningizwa oh, you don't hear what I'm saying. seloku waphuma Ever since he went out, kusho mina nani oh, Jesus, kusho thina bazalwane it means us, brethren. kusho thina It means us, brethren. sifunda izwi likaNkulunkulu As we are reading the word of God, siyavumelana we acknowledge and we are in leli agreement. bhayibheli The Bible says, lewundlu leli this lamb, lahlatshwa it was slaughtered emaphakadeni in the ancient of days. ila lahlatshwa khona It's why it was slaughtered. seloku lasithela Ever since it went out layehlane and disappeared in the wilderness, zange laphinda labuya never came back. namhlanje lasimi khona Today where we are standing, uJohane John, uphi umfundisi Mabaso where's Pastor Mabaso? umfundisi Mabaso Pastor Mabaso, umfundisi Mabaso Pastor Mabaso, umfundisi Mabaso Pastor khona Mabaso. asihlangane mfowethu Come, Pastor Mabaso. izawuhamba kahle izawuhamba kahle ungajaki I'm going to walk slowly. uma uJohane emboneza kanje When John sees him coming, kuza umuntu there comes a human being. uyashintsha uJohane John moves back. uthi bhekani He says, behold. nanti Yes, ah, Jesus. seloku laphuma Ever since it went out. layehlane Ah, Jesus. Oh, yes. ake sivala amehlo Let's turn our eyes. ake sivala Turn amehlo our eyes. sesiyakhuleka Right. sesiyathandaza Right. asibe ngenyawo Stand up. thina sonke sesiyakhuleka liphumile lalo
amehlo, siphakamise izandla, silibheke leli undlu, silibheke leli undlu. Siyathandaza ekhambeni likaJesu. Nkosi, siyabonga. Osamalaza, fundisa Malaza, uzothandaza, liphumile, bhekani lona, awubhekani lona. Siyabonga baba wethu loyingcwele, siyabonga msindisi wethu ukuthi wena uyimfana yahlatshwa wafela bonke abantu kuba bangaye ekubhujisweni. Wena uNkulunkulu othethelela zonke izono labeza kuwe njengemfana awubabalela amagala. Siyabonga baba wethu lophilako, siyabonga mfana yaphakade, siyabonga mfana yaphakade ukuthi zonke izono siyasulwa, zonke izono siyahlanzwa, siyahlanzwa, siyahlanzwa. Baba siyabonga, baba siyabonga, baba siyabonga, baba siyabonga, baba siyabonga, baba siyabonga, baba siyabonga ukuhlanzwa, ukuhlanzwa. Siyabonga Thixo, siyabonga Mpande, siyabonga Hlumela likaJese kuthi zonke, kuthi zonke awusino kodwa konke Restless. Mfundisi Mnisi, cela uthandaze. Zisulwa zonke, azimbozwa, zonke ziyahlanzwa. Wena ufuna isibusiso wasakaphambili, wena ufuna isibusiso gijima, nathi le undlu lingakuthinta namhlanje. Wena uthi Nkosi ngithinte, wena uthi Nkosi ngibambe, wena Nkosi uthi ngithinte. Naye Nkosi khona, naye Nkosi fikile, naye Nkosi khona. Nathi undlu, nathi undlu, nathi undlu, nathi undlu, nathi undlu, nathi undlu lingakuthinta. Oh yabashanda bafundisi, babeka izandla egameni kaJesu, bathole lesibusiso, bathole lesibusiso, bathole lesibusiso. Waze waba nenhlanhla, wazobanjwa undlu, wazothintwa undlu, wazobanjwa undlu, wazothintwa undlu. Nali thinta Nkosi, thinta Jesu, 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 thinta Jesu. Oh yabashanda laba yende, woo, ilabashanda laba yende. My. Kuyasheka, kuyasheka, kuyasheka. Thinta Nkosi, thinta Nkosi. Oh ya baba. Nanti undlu. Akashaya izandla phakathi endlini. Likhona undlu lana, likhona undlu lana. Liyahamba, liyakhethelela. Kusuka imithwalo, kusuka kungathola umsebenzi, kusuka amabhadi, kusuka konke. Nanti undlu likaJehova,
lisusa isono, lisusa inkalekiso, ngisho inkalekiso seminyaka nanti wondlu yasuka inkalekiso sebumnyaka. Phakamisa isandla sethu. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Abonga. Shakala. Yeah. My Jesus. Yabasalwane kufuneka iminyaka efanekile, kufuneka ibopho akawushaya isandla, kufuneka ibopho. Siyathabuka kade uhluleka, kade uhlupheka. Oyabashana iraba shakala bayende rikalaba sana indalaba sendala bayanda. My Jesus, yes. Uyaseka abantu bakho laba bayaphunyuka. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Kuyaseka nawo khulako kuyaseka. Yena khulako kuyaseka. Nawo thwala kuyaseka. Kuyaseka. Yeah. Woo! Yasake taba manqoba. Inkosi yathuma kule ndawo. uJehova uyathuma kule ndawo. Uyathuma uSimakade. Uyathuma uJehova. Uyathuma manqoba. La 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 la. Ya la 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 la. Shekebe sanda. Woo! My Jesus, siyabonga. Siyabonga Baba. Woo! Hey, Nkosi yami. Thank you for your revelation. Kwenzeka usela kunenkinga. But I want to promise you ukuthi leyo nkinga is resolved now. Oh hallelujah. Leyo nkinga usenayo is sorted out. Akasimengenya sethu lenkinga sekayo. I am telling you right now, it's sorted out. Uyalunga ekhaya, uyalunga emndenini, uyalunga ekhaya, uyalunga emndenini wakho. Ungasakhali uyalunga ekhaya lakho, musukuyibulala uyalunga. Shaya izandla phezu kwamakhanda ethu, shaya izandla kakhulu, shaya izandla kakhulu.